Ukuphuma ngendlela emangazayo kweMamelodi Sundowns kuCarling Knockout Cup kubangela umqeqeshi uMiguel Cardoso ukuthi ahlaziye ngobuqotho ukuhlulwa kweqembu ku-round of 16. AmaBrazilians akhishwe kuCarling Cup ngemva kokuhlulwa kabuhlungu sekukhahlelwa amaphenathi ngo-7-6 yiMarumo Gallants eLucas Moripe Stadium ngoMgqibelo ebusuku. Amaqembu awakwazanga ukushaya igoli ngemva kwemizuzu engu-120 okuholele ekutheni adlale ngokulingana. Amasandawana adlale kabi ebhekene neqembu laseBloemfontein. Bahlulekile ukwakha amathuba angempela okushaya amagoli nokuwina umdlalo. Okubalulekile ukuthi iSundowns yenze kahle kuCarling Cup ngesizini edlule, ifinyelele kwamanqamu kodwa yahlulwa yiMagesi FC ngo-2-1. Lokho kulahlekelwa okwaphoxa emkhankasweni odlule kwenza ukuthi iqembu lishintshe abaqeqeshi, likhiphe uManqoba Mnqithi lafaka uCardoso. Nangaphezu kokulahlekelwa indebe, uCardoso uthe iqembu lakhe belilawula umdlalo kusukela ekuqaleni kuze kube sekupheleni. Uthe iGallants ibihlele ukuvikela sonke isikhathi. Lo mqeqeshi uveze ukuthi iSundowns ikwazile ukulawula kusukela ngomzuzu wokuqala kwaze kwaba ngomzuzu ka-90 nangesikhathi esengeziwe. Ngisho nangemuva kokuthi uMiguel Resino ethole ikhadi elibovu cisho ngomzuzu ka-50 eshiya iqembu nabadlali abayishumi. ISundowns izibambe zaqina izintambo ngokuphelele. UCardoso ugcizelela ukuthi iqembu lakhe belizimisele ngokuwina kusukela ekuqaleni, lilungisa uhlelo lwalo ngokusekelwe ilokho okwenzeka enkundleni. Uphakamisa ukuthi iqembu ebebemelene nalo lithole ibhonasi ngokukhahlelwa amaphenathi ngoba beligxile ekuvikeleni iSundowns kuphela. Uqhathanise lo mdlalo nomdlalo wabo wokugcina weligi bebhekene nayo iMarumo Gallants. Uthe ngoMgqibelo iSundowns ibizibambele mathupha futhi izitha bezingenawo amathuba okushaya amagoli. Utusa abadlali bakhe ngokuwina ama-duels amaningi nokulawula indawo yokudlala. Lokhu uphethe ngokuthi ibhola kwesinye isikhathi alilivuzi iqembu elizimisele nelidlala kahle. Uma umdlalo usufinyelele kumaphenathi unqunywa imininingwane emincane futhi leyo mniningwane ivune iMarumo Gallants.